Mawufika kimi esigodlweni ungithola nje ngiyigovozele, ngalifakile ngisho nanephenti. Namanje angilifakile, angilifaki iphenti, kodwa esigodlweni ungithola ngigovozile ukuthi esebenza amakhambi ami kuwena, ingabe owesilisa, ingabe owesifazane, kuzomela ukuthi sibhebhane, uchame nami ngichame, iphenti noma i-under usale emnyango. Manje awukhetha ukuthi usiza bani, nama Nigeria angena lapho? Ah, sengibhukuda nawo lama dolphin lawa. Angithi kuthiwa ngizothatha amandla. Azizwa ngiqhanyelwe ngenye indlela, kwajika manje ngaqhanyelwa. Hayibo, idolphin umthondo ongakanani, ipipi elingakanani. Labe ngilifaka kimi. Kwaba munandi ngenye indlela. Lachama idolphin, ngizwe ukuthi lichama ngaphakathi kimi. Idolphin? Idolphin. Wonke lama dolphin ayangichamela. Ngalesikhathi ngichamela, it's like nami ngiyazizwa ukuthi ngiyashintsha, ngithola amandla.